sabani nami wakusidisa. Yes, ngihamba ke umama omesabayo nje uNkulunkulu no single parent Pastor Mkhize mntanami ngibakhulisile nje abantu abambawo 3 uNkulunkulu angibusise ngabo bonke ngibakhulisile ngoba abazali bami basheshe badlula bakhulisa nje ngiyimi uNkulunkulu angisiza bakhula bangihlonipha ngizokuthi angidlule kulonke uNkulunkulu angisiza ngabo bangihlonipha kunomfana eqaleni ngaphambi kwaPastor Ntana kunomfana ekhaya lami kufudumele ekhaya lami kunesithunzi akukho nje ukuthela ukudlalela kulona because nganzelwa umusa ezulwini so umoya ongcwele ngiyibonge njalo ngithakona ukuhlakanipha kwami konke lokho engikubalayo kodwa kwabubusa wakhe ingakho-ke kuzohlala kuye imihla yonke yokuphila kwami ngizoyichitha endlini kaJehova. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord Jesus. Imzwile-ke uSineme samukela uthi lokho nje umoya ongcwele athi ukwenze. Amen. Ngizwile noma ngingaboni kodwa ukuzwa ngisele. Uma uthela angizokhuluma ngokuthi umuntu wesifazane uziphatha kanjani. Umuntu wesifazane uziphatha kanjani. Wangikhulula-ke umoya ongcwele methi noma kuphatha sikwenze. So uma akazongishaya-ke mangidivetha ngiphume eceleni akazongishaya. Ngoba njengamanje ngicela ukuqala ngikhulume nje ngokuthi ngenhlonipho. Itopic nje yami oqale ngicela ukukhuluma ngayo inhlonipho. Ngiyayithanda-ke bazalwane kakhulu inhlonipho. Thina sikhule usihlonipha abazali. Umzali akusho ukuthi lo owabelethwa ulelo ubaba wakhe endlini. Kodwa umzali nanoma imuphi nje umuntu omdala umzali wakho uma wakho ubaba wakho. Sikhule kunjalo-ke thina. Yayingagcizeleleki-ke lento yokuthi naye umzali phela uyafanele angihloniphe. Ngiyathanda ukugcizelela lokho. Thina sikhule inhlonipho i-one way street baba. Sihlonipha noma bekuthiwa lento akushayela yona awuyazi kangakanani awuphindeli kuyena uyogolozela uthini wamukela leyo punishment okade ungayidizeli. So uNkulunkulu ibekile kakhulu kumina lento yokuthi-ke inhlonipho-ke manje ake ibe u-two way street. Amen. Ake ibe u-two way street. Nangu umntwana lo ubani igama lakho sidusa Ngali. Ngali. Njengoba emncane nje ngimdala yena kufuneka ngihloniphe. Nami ngiphindisele back kuyena enhlonipho. Angingamthathi noma kanjani. Sezwana bazali. Sezwana batakwethu. Akusho ukuthi mama umpostoli asisezubathetha abantwana bethu. Ngoba ingane yabazonke iphuma endleleni umzali ayibuyisele endleleni. Sezwana. Kodwa nama ngimhloniphe. Angihloniphe nami ngimhloniphe. Ngibe nesikhathi sokuyivula indlebe ukumlalela. Ngicabanga ukuthi izingane zethu seziye imidleva kakhulu ngoba ayikho lento yokuxhumana nabazali. Usehamba athemba abangani izinto zakhe afuna ukuyikhuluma ayoyitshela abangani. Ngoba manje uyasaba ukutshela uma uzobe ibhubesi ambozo bebe. Nganginjalo namfundisi wami. Ngathi zoNkulunkulu bekathi uPastor Ntando njalo emeyifakaza bekuvamile lokathi uma ngangibisaba ngishengekho ngisesikoleni ngazi ukuthi uma ngekho mangingakhulumiswa umfana nje ngejubane baleka kumfana kube ngathi uma uyangibona indlela enganginolaka ngayo. Ngangithangiye ngibone manje emfundisi wami ukuthi okay lolula kokho lamadimoni ba I was possessed. Ngathi nolaka ongakwazi ukuphatha
bese ngani methi ile esikoleni iyazi kahle nami ngemsebenzi ngiyiboni noma ibingenzani beke ngiyibona kodwa ulaka lami lalimenza ngisabe ngingekho Mbonga uNkulunkulu wafika wasusa konke lokho kimi manje ngiye ngize bathi ingane zezi babo ngiyajabula tata niyaxoxa noma wena wasithini kwathini athi uzama ukula sibona phaya olami umfundisi athi Jesu Lord ngoba ngizibona manje sengimazi uNkulunkulu ukuthi manje nedemon lola athi ngisabe ngenzanga ngishaya lento umfundisi manje ishaya lento namhlanje ngabe ngiyaboshwa ngabe ngiyaboshwa ngokomthetho namhlanje so ngiyafisa nje basalana ukuthi sihloniphane izithando zami sihloniphane ngoba ngithi ngizothi ukuthi ma izolo bengingekho ngoba ngisho uthile okuyinyamana kuyabheka bengekho kodwa uSimangele wafika wasibeka esithombeni amen inkonzo yayizolo uNkulunkulu ukuthi benani ngohlobo ngilale ngihethekile mfundisi wami ngihethwa yini baba ngithi mina ngabe sabazali enough kulabantwana angikhulumi ke ngotando uma ngithi kulabantwana ngisho kulabantwana baba haleluya parent enough ukuthi basethembe bazizwe ukuthi bangabalekela kuthina bazofudumala babebaleka beza ugogo kunenkinga nje engibhekene nayo angazi ngimxhokozele noma yotshela omunye ozomenza angene mokuleyo nkimbi ngiyileyo nto engihethile mangizwe umsebenzi woNkulunkulu okwenzeka la izolo ngathi ngabe singabazali enough yini kulaba bantwana uNkulunkulu akasizeke akasize sibabazali abababonayo abantwana abababonayo baphuma abantwana endleleni yeqiniso leyo sibashaya ngothando sibalungise ngothando sibabuyisele endleleni kaNkulunkulu ngothando ubaba kulezi insuku usifundisa kakhulu ngokuyoqeqeshwa sisenkambini kuleli bandla kulezi insuku siyaqeqeshwa lapha enkambini ke maybe kubaba zikhona zonke ikhaya ukuze phela sikwazi ukumelana nanoma yiphi abesethu baba lezi ikhali ke akuzona ezokuthi sishayana sodwa la enkambini akuzona ezokuthi thina sodwa sigwazane silimazane senzane konke ngazo lezi ikhali siqeqeshela ukuthi siphume nazo siyona nemoya kaSathane ngaphandle emelene nathi emelene nomsebenzi